Izulu lakho lonali ikhaya lami, ikhaya lami, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami Jesu, Nkosi Zulu lakho lonali ikhaya labangcwele, ikhaya, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami Jesu, izulu lakho, izulu lakho Jesu, lonali ikhaya labangcwele, ikhaya, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami Jesu Kristu, izulu lakho, izulu lakho lonali ikhaya lami, Baba ikhaya, wethu wasezulwini, Nkosi yami, maliphathwe ngobungcwele, izulu lakho, ngoba izulu lakho lonali ikhaya lami, ikhaya, siyanamazelela Jesu, Nkosi yami, izulu lakho, izulu lakho, ngoba ikhaya lami, lonali ikhaya labangcwele, kwathi sihlale eJerusalema, phambi uyabuzwa nandibana, ngabe izulu lakho, ikhaya labangcwele, Nkosi yami, wena ohlezi ngasekunene ezulwini Jesu, ikhaya labangcwele, Nkosi yami, wena sibubulelayo ubusuku nemini, ikhaya lethu, izulu lakho, Nkosi yami, siyalangazelela Nkosi ukufika ezulwini, ikhaya labangcwele, Nkosi yami, uthe uzobuya ngelinye ilanga uzosilanda Nkosi yami, ngabe izulu ikhaya lethu. Angibingelele ebusuku egameni likaJesu. 1 2 1 2. Bathi ngizothandaza bangcwele, sithandazele izibusiso. Ethi iBhayibheli thina singabantu beyibusiso, Hallelujah. ziyasilandela ziphinde futhi zisi-overtake. Glory to Jesus. Ngimfundile uNkulunkulu kuDavide, uthi Nkosi angizange ngakubona umshiyo wakhe lamba, ngakubona futhi umlondo emhlabeni aguga azabampunga, angazange aswele ukudla. Glory to Jesus. Sizoyenza lo mthandazo bangcwele ukuthi singahlupheki. Glory to Jesus. Ithi inceke yenkosi kudependa, ithini lento, uthini baba uZulu lephathwayo, iquiver ne-arrow. Glory to Jesus. Uthi umfundisi wami, mfundisi uyayiphatha ke iquiver bese uphatha i-arrow bese uyayishaya, ungayiyeki izogijima ne-arrow, ulokuze nje ulandele emva kwayo ngoba okwaziyo ukuthi izowa. Haleluya. Ukaze wathi uphethe iquiver ne-arrow uyishaye bese uyayidedela noma ingagijima i-distance, wena lokhu uzulandele ey'nyathelweni. Okwethu ukuthi thina sithandaze, uthi masowukude mntakababa uzokhumbula ukuthi khona la ngiyilahle khona. Glory to Jesus. Esikhuluma sinobaba uZulu ngale ndaba, ngithi baba uZulu ngisenkingeni mfundisi wami, nginamabandla 5. Glory to Jesus. Kodwa sebakhuluma kimi abafundisi ukuthi ngeke siphathwe umfazi. Glory to Jesus. Abanye mfundisi benza yonke into, abasangitsheli lutho. Mangifike ebandleni ngiyisihambi, kodwa uNkulunkulu usebenzise mina. Ngabatshela ngathi into eyodwa engizoyenza, ngizosho ukuthi leli bandla ngiyalibala emsebenzini kaNkulunkulu angisebenzise ngalo. Kwenzeni konke, kodwa wena udiphende kukhwiva. Izubuhlungu mfundisi, ngoba abantu bayasindiswa, abantu bagcotshwa uNkulunkulu, kodwa kusasa abasamazi uDavide. Uyangibusisa le ndoda ngoba ithi angidinge ukukhelelwa amanzi, ngizoyifohlela. Glory to Jesus. Okwethu inceki zenkosi, masimi isikhathi sivuma singavumi. Owethu uNkulunkulu uzosondla, lo sibizile uzosondla. Glory to Jesus. Sengizothandaza, thandazela imahlubini yonke, ngoba namagundwana kule ndawo adla yonke into, namadimoni akule ndawo adla yonke into, kodwa sizothi inkosi sale sowubuyisa konke okudliwe isikhonyana. Glory to Jesus. Abanye banikeziwe ama-gift, baba busy nezono ey'ncane, bakhohlwa ukuthi isono esincane siyadla kuze kuphele konke. Umuntu abe phambili azenzise, sale ngegift, kodwa kudliwe yonke into. Uyazizwa naye ukuthi sengihamba nge-experience. Uthi uJesu ziyeke sikhule zonke, kuyobonakala ngelanga lokuvuna ukuthi umiphi umbila la. Sekufike leso sikhathi sokuthi bafowethu sidedela konke. Lithi iBhayibheli, ophila ubungcwele makaqhubeka aphile ubungcwele. Glory to Jesus. Awonayo makaqhubeke one, osenzisayo kanjalo, oprofita amanga aqhubeke futhi. Glory to Jesus. Kuyobonakala ekugcineni, ngoba Jesus is coming back again. Uyabuya uJesu. Sesigcwele ukudlala ebandleni, uyabuya uJesu. Ubona ngezinto ezenzakala emhlabeni ukuthi uJesu uyabuya. Haleluya. Sengiyathandaza. Wena onebhizinisi, uNkulunkulu akwenze kahle. Uthi umfundisi wami, abantu balala ekuthembekeni, senikhohlisweni loyo ubani onitshela ukuthi akusakhishwa itithe, banonitshelile ukuthi awusabambi, awusadlali ilotho wena, ngoba ilotho yethu ishumi. Bantu bayagembula emhlabeni, abazalwane bahleli abagembuli kuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ngilinge, test me. Senamba lalela yonke into ekhulunywa abantu, lithini iBhayibheli? Glory to Jesus. Lithi mawuletha umnikelo wakhe altar, wenza i-exchange noNkulunkulu. Lithi bonke abanikelela abampofu baya invest kuNkulunkulu. Uzokukhumbula kanjani uNkulunkulu umroba? Haleluya. Bazalwana basathayitha, angazi nina bazalwane, maybe nibusisekile emabandleni. Sinabantu every Sunday bathi Sunday ye-education, abantu beza ngey'mpurampura emasontweni ukuthi sibabone ukuthi bafunde kangakanani, kodwa awuboni imali yabo esontweni. Mawuthi beze bazoshumayela, bashumayela ngama-X5 wabo, kodwa uNkulunkulu bamkhohliwe. Isonto bekuyinto yokuthi ibandla every Sunday ibandla kube nabantu abapheka ukudla kudliwe esontweni, abantu beze ngoba bezela ukudla uJesu ababambe. Glory to Jesus. Kodwa basekho abantu abanikelayo. Kodwa umfundisi uthi ngizothandaza. Bengithi ube alert nje mntaka baba ukuthi umthandazo ungashaya eceleni. Ngoba lithi iBhayibheli masenze ukuze uNkulunkulu akwazi ukwenza. Glory to Jesus. Umnikelo uvela kithi. Sithi inkosi sikunika lokho esinako ukuze wena ugcwalise amaqoma. Ngoba sifuna ukuvuna. Kodwa uyovuna lokho okutshalile. Akwenzeki ukuthi uvune into ongayitshalanga. Ngenzeka umthandazo ushaya iceleni mntaka mama. Sengikhuluma nabasindisiwe abangasunduzwanga abasindisiwe. Amen. Abantu abangaphushwa ngesonto ukuthi ukuphe ebandleni. Glory to Jesus. Abantu abazokwazi uku-invest umthandazo e-altar, umuntu ongasebenzi athi ngoba mina ngisebenzi ngicela ukuyosebenza uJehova, ngiyotshala enkonzweni ukuthi mabafika ngo-9 umlilo uyavutha. Baba, egameni likaJesu, unguNkulunkulu Nkosi weyithembiso, unguNkulunkulu wemali, othi Nkosi igolide nesiliva livela kuwe, othi uNkulunkulu ongamrobhi umuntu, ufuna okwakho nje bese umuntu uyabusiseka. Baba, egameni likaJesu, simile Nkosi emahlubini. Amabhizinisi Nkosi akule ndawo ayaphumelela. Nayi ibhizinisi yakaMpostoli uHadebe yokugunda utshani. Baba wethu onamandla onke, unguNkulunkulu. Nazi inceku zakho Nkosi. Uyababona Nkosi ukuthi yini ibhizinisi abayicabangayo nabayenzayo. Lithi izwi lakho ubiyela konke kwethu. Baba wethu onamandla onke, namhlanje Nkosi ngibiza umlilo kule business Nkosi, corner to corner, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. I apply Nkosi the blood of Jesus kule business Nkosi yasemahlubini. Ngikhuluma mina Nkosi ngebusiness yasemzimbeni wakho, ingakho ngiyibiza ibayinye, ngoba uyasibusisa masisemzimbeni. Uzusho ezwini lakho uthe lingatheli ithela igatsha, wena uyalinquma uliphose emlilweni libune. Siconnecta kuwe Nkosi namhlanje, ngoba wewedwa okwazi ukunisela bese sesiyakhula. Abantu babuze ukuthi uhlobo lini lolu labantu. Mawakwazi Nkosi ukuthatha inceke yakhe ithengisiwe iphoselwe emgodini, wafika eGibhithe wayenza yaphatha imfuyo yonke, kakhulu kangakanani sikhonza Nkosi, kakhulu kangakanani. Asikwazi Nkosi ukuswela ukudla, siyoboleka ezweni, base babuza abantu ukuthi uphi uNkulunkulu wabo behlupheka kangaka, ngoba sikhonza uNkulunkulu ongahlupheki, othi Inkosi imali impendulo yako konke, kodwa ukuthanda imali it's a root of all evil. Siyashintsha Nkosi, bese singasakhonza uNkulunkulu ophilayo, sikhonza uNkulunkulu kaMamona. Baba, egameni lika Jesu, I rebuke that spirit yokuthi Inkosi singawazi umsebenzi wemali. Tshala imali Inkosi ezimpilweni zethu, bese uyakhuluma ukuthi le mali eyani, akuyona eyakho kodwa eyebandla, le mali akuyona eyakho kodwa eyenceku. Sagcina nini Inkosi ukuzwa abantu abanikela izinto ezinkulu size sibe nomona? Sesirelaxile nje ebandleni, yonke into yenzeka. Sagcina nini ukuzwa abantu behlambuluka phambi kwakho ukuthi ngibe nenhliziyo ebuhlungu lo muntu makanikela? Baba, egameni lika Jesu, siphakamisa izandla, sizana nathi Nkosi, sisembusweni wakho. Kuyadubula Nkosi emkhathini. Fa igama lika Jesu Kristu phansi elwandle, fa ngegama lika Jesu emathuneni, fa ngegama lika Jesu. La Nkosi sifuna, baba ufuna ukusibona sifa sihlupheka, laba ufuna ukusibona Nkosi sifa. Sikhonza uDrago. Labafuna ukusibona sifa singamkhonza uNkulunkulu. Emkhathini phansi elwandle emathuneni ngiyadubula, khuza yonke imimoya. Iyadeda Nkosi, kodwa uyama wena uNkulunkulu. Ngisho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha.